kanti no indaba isingathi thina abantu indaba ingo Jesu Kristu oweze emhlabeni owathi uma ngabe sifikile waphinde wahluphekele umhlaba wonke wazwabethelwa lithi izwi kaNkuluNkulu kodwa wakunqoba ukufa wavuka ngosuku lwesithathu. Ngibingelele kuwo wonke umuntu egameni elihle lenkosi ethu uJesu Kristu. Sibonge nje ukuthi sithole this chance yokuthi siphinde sihlangane sixoxa. Soxoxa indaba ke ezimnandi lezi indaba nje ithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ayengivule nganali ivesi elithola encwadini kaMatthew chapter 5 uzofunda nje 1 no 2 la. It like me kuMatthew chapter 5 ithi, and seeing the multitudes, he went up on a mountain, and when he was seated, his disciples came to him. Then he opened his mouth and taught them, saying, indaba yami la ikhona today. Ngoba lithi iBhayibheli, and seeing the multitudes, he went up on a mountain. Ebona abantu bebaningi. Lithi iBhayibheli waya entabeni, mayefika khona wafike wahlala mangabe kufika abafundi bakhe wafika naye wafika wahlala phansi and then wavula umlomo wakhe lithi iBhayibheli wabafundisa. Today nje ngizokhuluma nje not kakhulu ngithi nje kancane ngendaba yokubaluleka kokufundiswa. Siyazi ukuthi uJesu ebekwenza konke ke bepreacher futhi beteacher. Uma ngabe ubheka nje kuMatthew ku chapter 4 lapha ku verse 17 siyathola ukuthi uJesu waye preacher lapho, but lana ku chapter 5 simthola ke manje ehlala phansi. Mayehlala phansi lithi iBhayibheli wavula umlomo wakhe wabafundisa. Okukhomba ukubaleka kokufundisa emzimbeni kaKristu. Siyanyazi lento lengilethiswa ukuthi abantu abaningi bathanda kakhulu ama-preachers, abantu abapreachayo, abamemezayo, bashaye phansi ngonyawo, yabona zonke lezi zinto lezi. Yes, labo bantu labo khona lento abayenzayo kuthina, ibona abasichazayo, and then lo fika hlale phansi asifundise. Most of the time banokusibhora labo ngoba bathi umuzwa la uyathola ukuthi uJesu wafika wahlala phansi wavula umlomo lithi iBhayibheli wabafundisa. Kubalulekile ukuthi uma ngabe nje uthi mina ngiyumntwana kaNkuluNkulu noma uthi mina ngiyiborn again noma uthi mina nje ngiyiChristian, kubalulekile ukuthi ukuvumele ukuthi ufundiswa. Akekho umuntu othi mina ngoba ngiyafundisa it means mina ngisafundi lutho or mina angeke ngivumele omunye umuntu angifundise. Sonke at the end of the day siyafundisana ngendlela eziningi ngoba umuntu eyedwa angeke ambulelwe yonke into. Engikwaziyo yilokho uNkulunkulu angambulele khona, nawo okwaziyo lokho uNkulunkulu akwambulele khona, nomunye akwaziyo lokho uNkulunkulu amambulele khona. Mawusukuhlanganisa konke lokho uNkulunkulu asambulela khona kuba is something kithina a very important and esiyidingayo futhi nezo sisiza. That's why uNkulunkulu kulo wambula kulo lokho kulo yawambula lokho. Sonke siyadingana, sonke siyadinga ukuthi sifundisane. Akekho ozothi mina ngiyazi ukudlula omunye. Uma ngabe umuntu ongafuni ukufundiswa then uzoba nenkinga ngoba akukho la umuntu engafundiswa khona, akukho. Uma nje ungaya nje mhlawumbe ngenza example, uma ngathi uthola umsebenzi efemini noma ngabe yipi engabe uyofundiswa ngomshini ukuthi umshini uoperate kanjani, udinga umuntu ozofike akuthathe step by step ekufundisa ukuthi abo mawupressa la kwenze ukuthi, mawupressa la kwenze ukuthi until kuze kufike kwi-final product. Uma ngabe kukuthi ujumpe lesi stage ngeke ukhona ukufika lapha kwi-final product. Even ne-computer umuntu ekufundisa nje computer yakubonisa ukuthi yabona uma umove mouse upress lapha yana uklikhe lapha yana wenze kanjena agcineni kuyophuma distinct le ozobe uyifuna ngaleso sikhathi leso. Ngaphandle kwalawo ama steps lawo then ngeke umshini
owufundiswayo uwazi, uyoba nomshini ozobula phambi kwakho but ongeke uzwenze lutho. So kanjalo ke mangabe kuziwa futhi ezintweni kaNkuluNkulu siyadinga ukuthi sifundiswe, sikuvumele futhi ukuthi ufundiswe futhi word by word, because umuntu ophiwe ukufundisa ufundisa word by word. Yabona mangabe into uzifundela wena ungayiphiwanga, like ungakuphiwanga ukufundisa, ufunda nje ugijima ugrebe lapho grabha khona, but umuntu ophiwe ukufundisa ukutshela word by word, ukutshela nana nezinto wena obuzimisile khona, lezi zinto lezi othema ufunda wazidlula wangayiphekapha, then loyo yena yakwazi ukuthi akubonise ukuthi okay nalana lithizwi lana khona kuze kufike lapha nje ngoba lithizwi. So siyabadinga abantu abazosifundisa emzimbeni kaKristu, nathi siyadinga ukuthi sibe ngabantu willing ukufundiswa, ngoba ngabe ukuthi awukho willing njengoba bengishilo, then uzoba nenkinga. Kukhona izinto ozidingayo but ongeke uzuzithole because wena you were not willing ukuthi ufundiswe. Akekho umuntu othi mina ngifune ukufundiswa ndawo, sonke safuna ukufundiswa, especially uma ngabe ukuthi wena ungumKristu, uyakholwa kuJesu Kristu, ungumzalwane, uyadinga ukuthi ufundiswe. Lithi ke iBhayibheli uJesu wahlala phansi wabafundisa, kusho ukuthi waya word by word, precept by precept, ebachazela. But angeke ngene la ukuthi wathini ngesikhathi bafundisa. Bengifuna nje ukuveza indaba yokuthi even uJesu wafundisa. It means ukufundisa kubalulekile. But sijampe la ngamabomu siye encwadini kaJohn ku chapter 8 verse 28. Itlagi imifunda kanje lithi, then Jesus said to them, when you lift up the Son of Man. Ekhuluma kuJesu athi kubona when you lift up the Son of Man, ekhuluma ngalesikhathi lesi ebikezela into ezokwenzeka kuyena ukuthi bazomuphakamisa, but ngalesikhathi lo ekhuluma ngokuyobethelwa ukuthi when you lift up the Son of Man, mangabe seniyongibethela, then you will know that I am he. Kulapho nofike nazi khona ukuthi nginguye. And ngempela uma ufunda iBhayibheli yabona siyathola ukuthi wathi uma ngabe sebetheliwe khona basho ngempela bathi ngempela lo bekuyindodana kaNkuluNkulu. Basho kanjalo, bakurealize esebetheliwe. Unaye into ayikhuluma before ukuthi when you lift up the Son of Man, then you will know that I am he, and that I do nothing of myself. Akukho engikwenzayo ngiyimi nje ngiuJesu Kristu, but as my Father taught me I speak these things. But njengoba uBaba engifundisile ngiyazikhuluma lezi zinto. It means no Jesu Kristu naye wafundiswa wazikhuluma lezi zinto ezifundiswa ubani ngoBaba. uJesu akaqhamuki efundisa kuphela kodwa uBaba engamfundisanga. Uthi nje uBaba angifundisa, samthola noBaba uNkulunkulu naye futhi uyafundisa, wamfundisa uJesu. Cabanga kuma ngabe ukuthi uJesu wakuvumela eyindodana kaNkuluNkulu futhi enguNkulunkulu ephile emhlabeni, kodwa wakuvumela ukuthi uBaba amfundise. Cabanga ukuthi kuthina kubaluleke kangakanani ukuthi sifundiswe. Uthi nje uBaba engifundisile ilokho engikukhulumayo, uthi kodwa lokho nokwazi ngalesikhathi lesi seningiphakamisa, seningibeka esiphambanweni laphayana, ningifaka izipikili, then nizobona ukuthi ngempela nginguye. Yayibona indaba yokubaluleka yokufundiswa. Siyamthola uJesu ehlala phansi ebafundisa, futhi samthola uBaba ethi uJesu Kristu akufundiswa uBaba ikhona akukhulumayo. Lalela ke siphinde siqhubeke futhi siphambili. I-reason ukuthi ngingakhulumi nje amazwi ami, ngingakhulumi futhi ukuhlakanipha kwami, kodwa ngikhulume ngithatha eBhayibhelini. That's why kubalulekile ukuthi siliquote iBhayibheli leli, ngoba ngaphandle kwalo izwi leli so hlezi sikhuluma amanga ngempela. kuJohn ku chapter 14 verse 26 ekhuluma uJesu Kristu uthi, but the helper, the Holy Spirit, umsizi, the helper, the Holy Spirit, kusho ukuthi umoya oyingcwele ungumsizi kithina, whom the Father will send in my name. Lo uBaba azomthumela egameni lami, egameni likaJesu Kristu, ezothunyela umoya oyingcwele ethunyelwe egameni likaJesu Kristu. Lithi izwi, he will teach you all things, uyonifundisa konke.
ukubaluleka kokufundiswa even nomoya engcwele uyothi uma ngabe usufikile, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I've said to you. Aphinda nikhumbuze zonke izinto engizikhulumile kunina. Lithi iBhayibheli, he will teach you all things. Manje uma ngabe kuukuthi wena ngumzalwane ongafuni ukufundiswa, othi wena indaba yokufundiswa mina iyangibhora, funa mina izinto ezigijimayo ezihambayo, yabona ngifuna lezi zinto lezi nje zihlala ziphakamisa igazi ngaso sonke isikhathi, then uzoba nenkinga, ngoba uma ngabe ukuthi awunawo lo moya wokwamukela ukufundiswa, then ngithi mina uzoba nenkinga, ngoba nomoya oyingcwele ngeke akwazi ukukufundisa, ngoba wena awukwazi ukufundiseka, awukuthanda ukufundiswa. Uma ngabe ukuthi awukuthanda ukufundiswa, ngeke nomoya engcwele akwazi ukukufundisa, kanti ave kubalekile ukufundiswa kakhulu, futhi uma ngabe usufundiswa umoya engcwele. Ayikho into emnandi njengaleyo, ngoba uma ufundiswa ngomoya oyingcwele, lithi iBhayibheli, ngomoya wamandla lo. Uma usufundiswa nguyena, kusho ukuthi izinto ozitholayo, uthola izinto ezinamandla, uthola izinto ozidingayo wena ofundayo, uthola izinto ezingasiza even nabanye abantu uma ngabe sewuzifundile, wazithola kuwena, wazi-applya kuwena, ukwazi nanokuthi usize nabanye abantu. Lithi iBhayibheli, umoya engcwele nayo futhi ofika wenze njani, usifundise. Ngizama ukubonisa ukubaluleka kokufundiswa, especially umhlaba nje wonke. Uma ngathi awubhekisisa kahle, yabo indaba nje yokufundiswa, abantu bayayigrab, abanye abaningi abayithandi, bayayivilaphela. Obvious nje obungibona nje yonke into engiyikhulumayo ngiyithatha lapha eBhayibhelini, nawe umuntu okufundisayo, go and check iBhayibheli ukuthi lento ayikhulumayo ikhona eBhayibhelini, uphinde futhi ucheck nokuthi lento ayikhulumayo ngabe uyi-interpreta ngendlela right, ngoba abanye abantu yebo baliphethe iBhayibheli but aba-interpreti zona, ba-interpreta ngendlela yabo okungesiyona. Then bese siya ku-Ephesians chapter 4 verse 11. Ake siyibheke la kwabase-Efesu chapter 4 verse 11. Lithi iBhayibheli, and he himself, Jesus Christ, gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers. Indaba yami la ekufundiseni, ukufundisa lokhu kuyisiphiwo, igift. Umuntu ofundisayo umuntu onesiphiwo. Mhlambe okunye okufanele sikubheka ama qualities or ama qualifications omuntu ofundisayo ukuthi umuntu onjani. Umuntu ophiwe this gift yokufundisa. Akusiwona wonke umuntu ophiwe ukufundisa, but khona abayiphiwe this kind of gift. Uma ungabhekisisa lithi iBhayibheli, uJesu wathi uma ngabe khuphukela phezulu, abanye wabanikeza, lithi iBhayibheli wabanikeza abanye ukuthi abapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye amapastor, abanye wabapha ukuthi bangoteacher. So igift lena angeke uzuyiyele eBible school, ubuye eBible school bese uthi mina I'm a teacher. iBible school iyashape, iyasilungisa ukuthi uma ngabe uNkulunkulu ke manje esefika kuwena ekupha this gift la azobe kuphe yona, ukwazi ukuthi uyisebenze ngayiphi indlela, kakhulu uma ngabe uyovumela futhi ukuthi kube uNkulunkulu okufundisayo. Abantu abaphiwe this kind of gift basuke bephiwe ipower oqala from umoya oyingcwele. Then uma ngabe befundisa laba bantu bafundisa futhi with power, ngoba kunomehluko phakathi komuntu ofundisa ngoba ebuye eBible school. Uyamuzwa umuntu ofundisa ebebuye eBible school ukuthi hayi lo uyafundisa, yes, but ubuye eBible school. Uyamuzwa futhi umuntu ofundisa ngoba nje just uyayithanda lento. Uyamuzwa ukuthi hayi lona nje wayithanda then wafundisa, kanti uyamuzwa umuntu ofundisa ene gift, uyayizi power yokuthi yazi lo muntu lento ayikhulumayo uyayikhuluma, and futhi uyikhuluma with power, uyikhuluma uyayi-understanda, uyayazi, uyamuzwa umuntu okanjalo. Abanye abantu ke bahambe bayokuthwalela, batholela ukufundisa, akusiwona ama qualifications lawo, awusukungaphiwanga igift uma ngabe ukuthi uzohamba uyothwala. Abantu bahamba bayothwala baye endaweni kulamazwe amanye babuye sebenamandla, i-aim yabo kusuke ngesikhona ukuzo equipa umzimba kaKristu, kodwa i-aim yabo basuke beyicabangele nje izisu zabo abantu abenza kanjalo. Kodwa lo ophiwe this gift
yokufundisa each and every time ukupointa kuJesu Kristu, because I understand ukuthi lento engiyiphiwa kusiyona yami ekaNkuluNkulu njengoba ngiphile ukuzokwakha emzimbeni kaKristu, ukuzocacisela abantu ngoJesu Kristu. Each and every time umuntu ophiwe this kind of a gift uyakudlulisa kuye, bese kuthi laba abazingenele bona ngoba beyithandela nje kwi-teaching bathanda ukuthi kuphakanyiswe bona, kubonakale bona, kanti no indaba isingathi thina abantu, indaba ingo Jesu Kristu oweze emhlabeni, owathi uma ngabe sifikile waphinde wahluphekela umhlaba wonke, wazwabethelwa lithi izwi kaNkuluNkulu, kodwa wakunqoba ukufa, wavuka ngosuku lwesithathu. Uthe sevukileke ke wabopha wonke amandla obumnyama, wawabopha, waseshiya iphiwo kuphi emzimbeni wakhe ebandleni, ukuthi wena nase sakhe isiphiwo. Ezinye zalezo iphiwo ukufundisa. Ave kubalekile ukuthi uma ngabe umuntu ube umuntu othi mina ngiyakuthanda ukuthi ngifundiswe. Kuningi okusilahlekelayo ngenxa yokungafuni ukufundiswa. Abantu abaningi abanye basithole sebengene kuma-office okungamelanga bangene kuwona. Khona nje abantu abahamba bayibiza ngama-titles athile, athi umuntu just because mhlawumbe wenza ngoba nje mhlawumbe usebuye eBible school, abuye esewuprofeti, omunye abuye esewumpostoli, omunye bazipha abantu wonke lama-titles lawa. And abantu ngokuzipha these kind of titles aba-understand ukuthi ama-office lawa abuya kuNkulunkulu lama-office. And uma ngabe uzovela uzingenele kwi-office okungesilone lakho, you become an intruder. Shuthi wena ungena endaweni ongabhilongi kuyona, wena just uyithandile wazipha i-title, ufana ne-intruder. And most of the time ama-intruders uma ngabe ingenela kuma-countries amanye ayadutshulwa. So usuke uzifaka engozini uma ngabe ukuthi umuntu ozovele nje uziphe nje wena i-title because uyithandile, or maybe ufuna i-attention yabantu, then bese uthi hayi mina sengiyi-apostle prophet Mduduzi Shabangu ukuze ngizokwazi ukuthola this kind of attention ebantwini. Uma ngabe ngenza kanjalo kuukuthi akusiyona igift engiyiphiwe, then ngifana ne-intruder, ngiyangena kuma-office engingabhilongi kuwona, and then abantu bazomangala. Not everyone, but some of the people, they die young bengamaKristu, bekholwa kuJesu Kristu. Babulawa yini bebancane, umuntu afe engayiqedanga indima yakhe abekade ezoyenza emhlabeni because ushiye lokho kwakhe wazongena kuma-office abanye abantu. And then mawusenza kanjalo uba i-problem emzimbeni kaKristu. And uma ngabe uba i-problem emzimbeni kaKristu awubulawa uNkulunkulu, cha, uNkulunkulu akakubulali, kodwa usuke usuvule wena imbobo for the evil one, noma ubusathane, ukuthi akwazi ke manje ukungena because naye usebenza ngabantu vele aba-off ramp, abaphumile endleleni. Yonke leyo nto leyo uyoyithola ngomuntu ophiwe this kind of teaching, one-gift yokufundisa, osambulela zonke lezi zinto lezi ukuze siyokwazi ukuthi siqaphele, sihlale kwilane yethu. Ayikho into emnandi njengokuthi nje ube umzalwane nje. Ave kumnandi uba umzalwane. Lama-gift layo swagijimelayo ahamba nama-challenges akhona, and abaningi abangeke baze bakhona ukwamela. So uma ngabe kukuthi awuzazi ukuthi ume kuphi, vele nje ube umzalwane, uyilandelele uJesu Kristu, ungalandeli umuntu, ulandele uJesu Kristu, and enjoy ukuba umzalwane okholwa kuJesu Kristu. Yes, you can share lapha nalapha ebantwini ukuthi batshela abantu ukuthi uJesu uyinkosi, ngoba ngeke uhlale uthule nezindaba ezingaka, but balekela wonke lama-titles lawa. Konke lokho sokuthola ngakuphi uma ngabe sifundiswa. Kuningi engakukhuluma la concerning indaba ye-teaching, ngoba lithi iBhayibheli wathi uma ngabe khuphukela phezulu washiya izipho, and ezinye zalezo zipho lezo ukufundisa. Kubalekile, hlala kumuntu ophiwe this kind of gift, ophiwe this kind of gift. Kufanele futhi kube umuntu ongacabangi ukuthi uphiwe, ngoba abanye abantu bacabanga nje ukuthi baphiwe. Uma ngabe izinto zasebumnyameni ziclear and obvious, yabona nje uma ngabe ngithi izinto zasebumnyameni ziclear, umuntu oyisangoma, umuntu oyinyanga uzokutshela athi mina
umoya owangena mhlawumbe umoya kagogo, mhlawumbe umoya kamkhulu, umoya wozibani bakithi abangasekho engioperator ngawo. That's why ungibona ngenza konke lokho engikwenzayo, ngibhula ngalowo moya, ngilapha ngalowo moya. Cabanga kuma ngabe izinto zasebumnyameni ziclear ngaleyo ndlela, how much more izinto zasekukhanyeni zika Jesu Kristu elithi iBhayibheli ukukhanya. It means uma ngabe ukuthi uphiwe isipho, you must know umuntu okuphile leso sipho ukuthi ubani. You can't just think ukuthi ngiyacabanga ukuthi uJesu Kristu. Cha, you must know ukuthi owavela kumina nangu, ukwazi futhi ukuthi uyipointe scripturally leyo nto leyo ukuthi nangiwavela kumina wangipha this kind of a gift. That's why ngi-operator ngale gift engi-operator ngayo. Ale kwalokho then solokhu siphume endleleni senze izinto ekugcineni ezophinde zibe inkinga kuthina. Igama lami ngumduduzi ngwashaba, kuningi engakushare but nje ngomusa kaNkulunkulu sobe silokhu siyishare lezi zinto kancane kancane until size sifike la kumele la uNkulunkulu afuna ukuthi sifike khona. uNkulunkulu emuhla kubusise ukuthanda futhi ngendlela esimangaliso. Nami ngiyabonga, nami ngiyakuthanda futhi. Amen.